Uyanginyanyisa wena. Hawu, uyanginyanyisa lo. Uyanginyanyisa. Uyahlanya mfethu. Cha bafo. Senzele idrama e-week. Because i-week le nto yenzayo ayoyikisi. Angisawo ubukisa ngami nini? Ubukisa iyonto engiyayisayo nje. Ubukisa Mfethu ngami. mina ngifuna sikhulume kahle njengabantu besilisa. Wenze njani manje? Senzele idrama e-week up. Cuma uyoyikisa le nto yenzayo. I don't give a shit about what you're doing, but into endiyitshoyo mna i-nonsense lo ndibizele yona apha. Ngibizele ntoni apha? Cha phela nawe musho ukuthi nonsense asikakezwa kahle ukuthi ufuna ukuthini. Ndifuna Uyabona? makathethe ndifuna ntoni apha? Uthi akakufuni, usho njalo. Andindawo. Ngeke ngikwazi ukuphela lo sisi. Andindawo. Mfethu. I'm not going anywhere no. Mna I'm not going anywhere mna. Phambene wena. Bafunza ukutshela, yabo lo. Okokuqala, okay, wafika nginomuntu, nganginawo umuntu, noma ingane nentombazane bengiyinayithana naye. Isuka. Wafika endlini engangitshelanga mina. Yabo, nginayo lo ebusuku. Oqala welethoba ebusuku. Angazi lo muntu oyikhulume naye ubhazi mos requestwa. Ebusuku wafika wakhathela isicapha sami endlini. Wafuna nje wakhathela isicapha endlini, wawosolwisa intombazane yabantu. Ongabambi ifoni. Okay, ingane bahlukana naye bafunga ngenxa yakhe lo. Ngenxa yakhe ngahlukana naye ngoba ngithi ngifuna nginake yena. Ekugcineni sehleze ngisabe sokuthi mina mangihlukana naye uzohamba utshela uma wengane yami. Uyazi uma ngane yami uyayihlanyela naye. Yabo. So bafike ngikwazi ukuhlala noma ingane yami ngenxa yesifebe engisifice la eThekwini. Isifebe nguwe. Wena usifebe Isifebe nguwe. Bafo. Isifebe nguwe. Okwanibona mina ndikuchithela. Khona enye indoda okwanibamba naye. Unendoda nje wena, unendoda nje. Phambene wena ngonhlala na ucima ndiyibona nini? Siloko ndisemehlweni akho 24/7. Azothetha ukunye apha. Chini. Yabona mfethu. Mina ngiright ngaye. Hayi wena mbogabha lento uyityisiweyo. Ubuye sober because ukhona lento uyityileyo. Yazi. Angikhona mfethu ukhona umuntu ongavuma ukuthi apha lo muntu wesifazane kanje. Yabo mina ngineshona bonke ukuthi uyangishaya lo. Indlela akhuluma ngayo nami akakhombisi nokuyisola. Ndake ndakushaya. Akakhombisi nokuyisola. Ndake ndakubetha na. Ukhuluma nami. Ndake ndakubetha na. Zange. Banxaba ntoni obukuthethayo? Kodwa ke sengiright ngawo mfethu. I'm not going anywhere ukusalayo. Bafo mina ngifuna ukuzwa izizathu mhlambe because ngiyakuzwa manje lokho uyikhipha kancane. Khona nami ngizokwazi ukukulekelela mfethu. Okay, bafunza ukutshela. Lo muntu lo mangibuye emsebenzini besehlala nami. Mangibuye emsebenzini bafuya lithanda ucansi lomuntu wesifazane. Wo. Hey uyalithanda ipipi lo. Ngendisithini. Ngikhathele akafuni Ngendisithini. sibanga ukuthi nje ufuna ngilale na ngenkani Ngendisithini. So kahle wena uthandana ne-sex edit. Ngo. Ikunika noma ungasafuni. Awubafungeka. So wena sisi uyaconfirm ukuthi uyi-sex edit. Ndizenzile. Ngiyakubuza ukuthi uyaconfirm yini? I am. Siyafana. Kodwa ke uhleka mfethu. Angiyazi. Ngendisithini ufuna ndithini ndiyame ndivrawusha apha ngaphandle ndihamba ndifunana nabantu ukhona usendlini. Xa ndiyenze loo nto will you feel okay? Bafungela ubuke emzimbeni nganani buka. Will you feel okay xa ndiphuma phandle like into oyikhangela? Futhi bafo manje Eziphambanisa wena. mongabe Usale nto uyityileyo. uzilinganisa kusho ukuthi uyakumunca mani. Bafo mina kade ngamngaka. Umudla uzomunca. Kade ngamngaka mina buka. Hawu mina. Uzacuzwa zingxaki zakhe lo. Okay. Futhi Awusoze ube excuse yoba wena i-sex you're doing sex every day. No, this is like when is sex every day.